Abantu baseza kuwe bazolithenga leli isigubhu lesi sokuphehla sesedluzi sokuthi bathwebele udluzi. Ngiyabanika khehla ngithi kukhona futhi abafuna nesamathwasa. Siyakwenzela ke sikwazi ukuthi sidonsa amathwasa. Ngiyabenzela ke lapho ke sesiyajula ke impela ngoba sesiyofuna namabhayi, sesiyofuna nobuhlalo, sesiyofuna namalaphu futhi sesiyofuna nayo imbuzi. Leso sigubhu ngiyengibenzele ke mina isigubhu esinanjalo kodwa esami ke include nomqombothi futhi ukudla kwazi ukuba umqombothi namafutha omhlakuva abaningi bayawazi ke base sithe ukujula kancane. But kufunakala nobuhlalo, kufunakala nezindwangu, kufunakala namabhayi inhlobonhlobo masenza leso sigubhu sishise lezi zinto lezi sifaye ngaphakathi sifuna nje umlotha. So abantu abafuna amathwasa amaningi ezinto like umuntu othwasile ngugobela akana amathwasa kodwa umsebenzi wakhe uvalekile ngoba ngeke lesi sigubhu sifocus ekuthenini ukuvulela amathwasa kuphela ufocus ngasesigodlweni sakho ukuthi umsebenzi wakho uvuleke. Yeah.